Mefika kuSileya mfika amkhombisa isithombe sakhe asishuthe no-Mr Celebrity. Bese nje yabo phela mfethu abe-shocked nje uSileya cabanga bethi indoda yakhe ikukhombisa isithombe esishuthe nobaba wengane yakhe, nobaba wengane yakho. Hawu, strange. Ke eyasho ukuthi hhayi yena u-worried ngendaba yale mali la ayidingayo. Bese siyathola ukuthi uSilina umawakhe usesibhedlela udinga 100K for i-procedure. Ngazi ukuthi yini? Lung noma i-kidney transplant, kodwa into ey'njalo kodwa izokhosta 100,000. Hhayi u-K_B yenayo uzomnika u-100,000. Sesithola ukuthi uwu-taxi driver. Lo 100,000 ufuneka nje angazi noma in 2 days or in 3 days yini kodwa. Okay. Bese eyahamba-ke u-K_B ayeka umngane wakhe. Afike amkhombisa isithombe asishuthe no-Mr Celebrity. Hhayi, naye u-K_B